Sanibonani kuphi na kuphi la nikhona nibingelelwa indoda engenamadlebe abanye bathi akhona kodwa ngazi ukuthi wena uthini nantu udaba olubalulekile nanku umhla ka2 usufikile thuba na May kwenzakalani mhla ka May uzobezwa and friends niyangazi bafethu ngisoze ngani disappoint la ukhona sobe sila la ngikhona njengamanje endaweni yesigameko niyazi ke kwamasho ukuthi ziningi igodlo bafethu ngisesigodlweni elizalwa igodlo nangegodlo bafethu ngizobe ngila evukuzame Bucha abanye bathi kwafitisa mhla ka2 sizobezwa and friends kuzobe kumnandi kakhulu ngiphethe umaskanda ngiphethe DJ ngiphethe amapansula ngiphethe uMichael Jackson uzobe la Michael Jackson uzobe la baningi ngangise baqeda osomahlaya bazobeka khona bafethu asize ngobuningi bethu amathikithi ayatholakala ashibhe kakhulu and unlimited bafethu amathikithi u40 rand mawuwedwa amani babili u70 rand mawuphethe nezidlo zakho bala ikhasi nasi izidlo mawuphethe ikhula box yakho u100 asidibane sonke ngabe uhlala eMlazi ngabe uhlala eNtuzuma ngabe uhlala eLamonti ngabe mawuhlala eThekwini uyawazi umasho awu disappoint uzobezwa angikhulumi nabo nje uzobezwa